iy'ndawo lezi ey'hanjwayo uma ufelwa uwumuntu ongakholiwe uyahamba uyobhula uye ey'nyangeni kwenzeke konke lokho, nabo bakwenza konke lokho, kodwa kwafika isikhathi la bakhathala khona. Babesho bathi umkhulu wahamba ethi inkomo seyiphelile, isibaya siphelile, lokhu uhlobo lenyanga angalilandile. Esezwile ukuthi kunomuntu okuthiwa uShembe, kwakuyisikhathi senkosi ilanga. Wasehamba-ke baya enkosini ilanga, bafika bayibikela inkosi ilanga ukuthi lapha ekhaya abantwana bayafa, kuyafiwa nje unyaka nonyaka, asazi ukuthi kwenze njani. Bathi-ke inkosi ilanga yabuza ukuthi bafa abafowenu, wase ethi umkhulu bashiye ekhaya. Yase ithi inkosi ilanga, hambani-ke nigcine isabatha nizobe seniyaphila. Wakuthatha-ke lokhu umkhulu wabuyela ngakho emuva, wafika watshela abafowabo ukuthi uShembe uthe agcine isabatha la ekhaya sizophila. Wase yaqala waligcina ngesizathu sokuthi kwakumuzi omkhulu, waqala waligcina yena. Laba abanye kwaphoqa ukuthi bemlandele ukuze kuphilwe, ngoba ilona khambo kwasekufike nalo ukuthi leli isabatha lizomphilisa. Mayexoxa ugogo uthi-ke akubanga into elula leyo, ngoba babengazi lutho ngendaba yesabatha. Kwakuthiwa nje yisabatha into yakamntwana omdala, bengafuni nakuligcina ngoba babengabantu abangakholiwe. Kodwa ngesizathu sokuthi wayemuntu onendlakahle wabahlakazisa, bagcina-ke beligcinile isabatha, kodwa ukufa kwanqamuka lapho kuze kube namhlanje. Leyo nto-ke iyayibe enkulu kakhulu enhlizweni yami, kakhulukazi esikhathini samanje uma ubona uMnazaretha asefudulwa phansi. Ngoba uma uMnazaretha asefudulwa phansi kubiza ukuthi umuntu nomuntu ahlehle afune ukuthi lo Mnazaretha sihlangene kanjani nabo, bebunjani. Bese-ke uma uthola leyo nto leyo uzokwazi ukuthi uMnazaretha buyini nokuthi kufanele uhambe kanjani kubona, ngoba uzokhumbula ukuthi uhlangene kanjani. Ngiye ngithi-ke mina abantwana basekuphakameni, asikho isimo ngokucabanga kwami ongase sibeke phambi kwami esingase singivimbe ukuthi ngigcine usuku lwesabatha. Isizathu salokho ukuthi ngaphezu kokuba uNkulunkulu eqinisekisile ukuthi isabatha liwuphawu phakathi kwethu naye, kodwa isabatha kithi ilona elafika kaMnazaretha. Makuthiwa sizala ngamaNazaretha noma besamanazaretha kudala, sibe amanazaretha through isabatha. So angikwazi ukuthi kube khona isimo engasi-understanda ukuthi singivimbe ukuza esabatheni noma ukuthi ngigcine isabatha ngokuphelele. Noma ngabe kuhlangene nokuphila kwami, noma ngabe kunani, makubiza ukuthi ngingahle noma ngilahlekelwe indlela yokuphila, ngiye ngithi let it be kunokuthi ungiphuce isabatha, ngoba isabatha liyinto enkulu kakhulu kimi nokuthi sonke. Apart from that, ngokomlando inkolo kaJehova abezizwe bayichitha. Bakubhala phansi ukuthi bayayichitha inkolo kaJehova. Uma bechitha inkolo kaJehova, phakathi kwezinto abayibalula ukuthi kufanele ichithwe, babala imikhosi yokudumisa uJehova, base bebala isabatha. Baqinisa kakhulu esabatheni ngoba bathi babazi ukuthi isabatha iyona into eyenza ukuthi uNkulunkulu asibone ukuthi singabantwana bakhe. Abaphethe incwadi zethu lezi ngizocela sivule ku page number 38. Sizofunda nje izinto ezimbalwa khona, ngedlula nje endabeni yesabatha, kodwa ngedlula ngiqinisa ngoba ngifisa ukuthi nathi sesikhona silazi isabatha nabasafika belazi isabatha. Bathi-ke abezizwe phakathi kwezinto zonke ezizoyichitha, sizoyichitha imikhosi le abadumisa ngayo uJehova, sizochitha nesabatha, ngoba ilona elenza ukuthi uNkulunkulu ababona okhokho bethu ukuthi bangabantwana bakhe. Liwuphawu, iBhayibheli lisho ngalo lithi
isabatha liwuphawu phakathi kaJehova nabantwana bakwaIsrayeli. Makhona phethe leyo ncwadi nayo ngicela ayilungise. Uphawu bantwana basekhwameni, it's a sign or a mark. Le emakhaya la esibuya khona ebengekho ama-tags la afakwe inkomeni, kodwa umuzi nomuzi ubunophawu ukuthi iy'nkomo zakaZulu uphawu lakhona lunje, ney'mbuzi zakhona uzayibona. Masihamba sifuna imbuzi yasekhaya bekuye kuthiwe uphawu layo lunjani, bese sisho sithi isila senkonjane nesikeyi. Isila senkonjane babeyisika lapha indlebe egcineni bese bethi besike kancane umgodi okwisikeyi. Uphawu lwelo ubona ngale imbuzi yakithi nenkomo yakithi. Lithi-ke iBhayibheli isabatha nalo liwuphawu phakathi kwethu noNkulunkulu. That means ilona asibona ngalo ukuthi singabantwana bakhe. Abezizwe-ke bathi for us to disconnect them uNkulunkulu wabo asilichithi isabatha. Lokho sikuthola-ke kuma-crates abawabhala ngenhlahla enkulu, bayabhala phansi ukuthi bayachitha isabatha. Ngizofunda laphaya ku-page number 38. Kuthiwa-ke lawa amazwi kaConstantine angama-creed achitha isabatha ngokusemthethweni. uConstantine-ke uyena omsunguli wenkolo le echitha inkolo kaJehova ebuKristu. Uthi-ke ngiyayichitha yonke imikhosi nemicimbi nemithetho, ukudla isinkwa esingenamvubelo, iminikelo yamawundlu eyenziwa ngamaHebheru. Ngichitha nayo yonke imikhosi yamaHebheru, iminikelo, imithandazo, ukuzila, ukuzingcwelisa kanye nokudumisa kwabo. Ngiyayichitha imikhosi yokushwama, amasabatha nenkololoze yabo, amahubo nezaga nokuya kwabo ukuyokhonza emathempelini. Cela ukuyiphinda leyo ndawana. Ngiyayichitha imikhosi yokweshwama, amasabatha nenkoleloze yabo, amahubo nezaga nokuya kwabo ukuyokhonza emathempelini. Ngicela ukugcina la iyaqhubeka le creed. Le point number C. Uthi uConstantine uchitha isabatha, uchitha nokuthi siyokhonza emathempelini, uchitha konke ngabasekhaya. Uma ungafunda lapha esitabelelweni, ngicela ungifundele esitabelelweni somthandazo wesabatha. Ufunde unumber 38. Ngithena mina ekuqaleni makufika isabatha ngiyakulwela ukuthi ngiligcine ngokuphelele, ngoba imithetho yesabatha ibekiwe ukuthi yini nani ongafanele siyenze, yini nani ongafanele siyenze. Umlilo singawubasi bawufunda incwadi ka-Exodus 35 nakho konke lokho siye sikwenza ukuthi siyilungiselele usuku lesabatha. Kodwa ukhona into eyenzeke uthi usukwenze konke, wayeNazaretha wawucisha umlilo wakwenza konke, bese omubi ethi ngizombamba. Ekutheni-ke akayifeze lento eyenziwa uConstantine laphaya kunumber C ukuthi-ke nokuye kuyokhonza kwayo emathempelini athi-ke ngizombamba. Ngicela ungifundele u-38. Umthandazo wesabatha uverse 38. Lapho bebuthene khona begcina isabatha, akababheki ngamehlo akhe, obabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. Phela lapho. Kodwa abeke indlebe yakhe ukwamukela intokozo yokuhlabela kwabamesabayo, abagcina isabatha ngokufaneleyo, abahlolisisayo ukuthi iluphi na usuku olwanyiswa nguNkulunkulu ngeqiniso ngolwesabatha. Amen. Lapho bebuthene khona begcina isabatha lababhekisha. Ukubuthana is together. Makuthiwa abantu babuthene, that's where they gather. So ngiye ngithi-ke mina makufika usuku lwesabatha sekungibambile okungibambile endlini.
ngingekho la ukuhlanganyela nani ngithi mina wangibamba ku-Constantine because kwasho yena ukuthi ngiyalichitha isabatha ngichitha nokuthi bayokhonza emathempelini because kusho uNkulunkulu ukuthi asigcine usuku lwesabatha siucime umlilo endlini zethu sihlambuluke sikwenze konke but we need to go and gather somewhere ebese siphelelisa ukugcina kosuku lwesabatha. Mawufunda iBhayibheli lithi iBhayibheli kubantwana bakaIsrael abaligcina isabatha endlini zabo ebese bephuma beya etendeni lokuhlangana. Ngezona nto. So ke njengoba silapha abantwana basezulwini sizophelelisa isabatha. Balichitha ke njengoba isho lencwadi namaCreeds. Balichitha njengoba amakholwa ekhona. Ngiye ngithi uma amakholwa ekuphika ukuthi ahamba ngomyalo kaConstantine abakuveze phela ukuthi bayaligcina nosuku lwesabatha. Uma beligcina baligcina kanjani? Kuphi la abahlangana khona emathempelini? Uyacima yena umlilo endlini zabo. Abakwenzi lokho. Therefore, you can conclude by saying bahamba ngomyalo kaConstantine noma bengaphila ngakhona lo. Sibe nenhlahla ke thina abantwana baseKhameni ukuthi esechithile kuConstantine. Kwafika umprofeti uIsaiah ukuthula kube kuye waluvusa usuku lwesabatha. Historically ngenkathi umprofeti eShumayela nawo amaNazaretha la khona nje namhlanje asegcina isabatha ayekhonza ngesonto. Kodwa balicela usuku lwesabatha ukuthi lubuye. Kwahanjwa kwacelwa ezulwini ukuthi alibuye lwavumeleka lwabuya. Leyo nto leyo ibhalwe phansi. Sizofunda futhi kwincwadi yethu ku-page 39 ukuthi mase libuye usuku lwesabatha labuya kanjani. 2.6 page 39. Isihloko sithi ukubuyisa kwesabatha ngomprofeti uIsaiah. Ibandla lamaNazaretha nalo laqala likhonza ngesonto njengamabandla onke ayekhona ngesikhathi lisungulwa. Ekupheleni komhlangano wangoJanuwari 1922 kungolwesine umhlangano usuke enhlangakazi wawusagoba amadlangala ezintuthwaneni. Wakhe amadokodo ukuze uzolala khona uvuke ngakusasa uphikelele kuphakamini. Laduma kakhulu izulu ngalolo suku lana. Ngakusasa ilanga seliphumile nezulu selisile kungolwesihlanu. Umprofeti wabikela inhlangano ethi, "Bantu bami, njengoba beliduma kangaka ebusuku kade sivakashelwe isikhulu sasezulwini, ingilosi uZilili. Uthi uZilili uthunywe ukuzosazisa ukuthi isabatha uJehova ubeselithathile emhlabeni walibeka emkhathini ngoba abantu bengalifuni. Kodwa ke uthi uJehova usezolehlisa emhlabeni futhi." Umprofeti wabesechaza ngobuhle nobungozi bokwephula isabatha uma beke basenza isivumelwano sokuligcina. Uthi ke uJehova, "Angimbuzele kini ukuthi niyavuma yini ukugcina isabatha?" Athi amadoda, "Nceke yenkosi, njengoba kusho uJehova nje siyavuma." Siqapheleni lokho. Amandla nendlela yokugcina isabatha sokufundiswa nguwe nceke yenkosi. Emva kwalenkulumo umhlangano wabe usuphikelela ekuphakameni. Efika ekuphakameni umprofeti wabuye wathulela amaNazaretha umbiko wengilosi uZilili. Wabe esethi kusukela ngalolo lwesihlanu kwakumele kulungiselwe isabatha. Kwasuka lapho ukuthi umprofeti aqambe isihlabelelo esithi isabatha ngoZilili. Ngicabanga ukuthi isihlabelelo 200 if I'm not mistaken. Ngicela ukuthi siwele siye ku-page 40. Umprofeti esewuchazela umhlangano ngomyalezo wengilosi kwavela abanye abagcotshwa
bamphikisa bathi ayikho lento lokhu aniboni ukuthi lo muntu ungena ukuhlubuka isabatha laqedwa esiphambanweni wathi uShembe bantu abami sesenzile izivumelwano noJehova ukuthi sizoligcina isabatha isivumelwano senze noJehova asephulwa kwaqala lapho ukuthi amaNazaretha agcine isabatha lona kwangewona umcabango nombono kaShembe kodwa uJehova owenza izivumelwano namaNazaretha kanye nezizukulwane zabo ukuthi bayoligcina isabatha. So lento yenzeka abantwana sePhakameni akekho phakathi kwethu wayekhona lapho. Umprofeti namaNazaretha babe lapho benza izivumelwano esifaka nathi phakathi ukuthi njengoba bezizala nje njengoba sesivumele ukuthi samaNazaretha once wathi uyiNazaretha ungena esivumelaneni esenziwa nomprofeti phakathi. So usuphakathi. And once wangasaligcina isabatha ngokuphaleleyo wenza isono njengoba kubhaliwe. So ke bengifisa ukuthi ngiyiveze leyo ndawana abantwana sePhakameni ngosuku lwesabatha ukuthi mina I don't understand and I will never understand. Ngoba uNkulunkulu wasinika izinsuku eziwu6 wathi asikwenza konke ebese simnika usuku lwesabatha. So ke ngiyaye ngiyibuza ukuthi yini enzima. Ngiyibuze mina. Why ngiyibuza mina? Ngiyibuza mina ngoba ngathi ngisaphila nami la kwafika umsebenzi wangithatha wangisa le Rustenburg. Mangithi ngiyafika eRustenburg ngihluphekile ngathola umsebenzi wathola nawo umsebenzi muhle kodwa uzosebenza amasabatha amathathu enyangeni ungasebenza lokho. Kusho abantu bantwana sePhakameni bengiqasha. Ngabuka enhla nasezantsi ngazibuza ukuthi Shambe uthi kuzoba yikho. Kodwa ngesizathu sokuthi sesifundisile ukuthi kufanele sewudlale kanjani umlabalaba wala eNazaretheni ngasengithi hayi ngizoyithatha ngihambise ekhaya. Ngoba abanye futhi abalenzayo baye bethi mabehlangana nezimo bese bethatha izinqumo ngoba bathi sikhuluma nomshumayeli endleleni ukuthi iphutha siyasilenze ukuthi sifuna ukuthi uNkulunkulu asebenze ngokulandela thina namasimtshayile ukuthi akenze. Asifuna ukusonga izandla bese sithi uNkulunkulu akasebenze yena. Abanye mawuthi batshana lokho bevele behlale futhi besonga izandla bese bengamtshenile ukuthi uNkulunkulu noma bethi balinde ukuthi kusebenze uNkulunkulu belindele imlingo ungasazi ukuthi yini okufanele yenzeke. Nami ke ngazi abantwana sePhakameni ngayisayina icontract ngathi hayi isayina icontract ngizokwenza njabanisho. Sahamba isikhathi ngahlupheka abantwana sePhakameni ngahlupheka. Mangikhuluma ngokuhlupheka ngikhuluma ngokuswela imali noma ungabi nawo. Ayikho into ayingihlupha ngokufika emsebenzini ngithi ngiyangena egedini la kufanele ngiyobhalisa khona ngibhalisela ukungena ufice ihithi voter leyo nto ayingihlukumeza. Ngithi ngiyosayina la kusayina khona iregister abantu abakhona ufice ihithi voter. Ayikho into ayingihlukumeza njalo. Ngahlukumezeka ngendlela ukuthi umphathi wami wazangibiza ngelinye ilanga wabuza ukuthi Zulu right yini. Ngithi mina ngikho right. Kuthiwa yini kwenze njani? Siyabona ukuthi unenkinga. Ngithi angikwazi ukuba right ngisebenza ngesabatha. Ileyo nto engihluphayo. But manje soyimisa kanjani lento? Ngathi angazi sizobona ukuthi kwenzakalani. Ngase ngikhuluma nabo ngathi ngalokho ngithatha amalanga wafika la ebahlupha khona lento yokuthatha amalanga bathi no asiyilungisa lento okungenani. Khuluma nesupervisor ngidlulele kumanagement mawukuthi kuzodinga ukuthi ungasebenzi ngesabatha. Sathi siyafika kusupervisor wathi management ngeke izivume lento. Ipolice yale company ayivumi. Wathi sizobona ukuthi senza kanjani. Kodwa kusukela namhlanje sizokwenza ukuthi ungasasebenzi ngesabatha. Ngaphunyuka kanjalo abantu abasePhakameni kodwa kwaba iprocess ende. Ngiyakhatha nje kwaba iprocess ende. Wadlula emnikelweni kwadlula emthandazweni. Sekuye ukuthi makufika usuku lwesabatha nguthole lo
hayi ukuthi usemthethweni akukho emthethweni wenkampani kodwa ngacela kuNkulunkulu ukuthi akwenzeke ukuthi ngingasebenzi ngesabatha and kuyenzeka mangisebenzile kuba isimo esisuke sibaqhamukele nabo ngendlela abangakwazi ukuthi beyivule kodwa nakho lokho angikuthandi uzohamba kufanele ukuthi kuphele kodwa ngikushiya kushembe ukuthi uzophela kanjani apart from that ngiyayigcizelela lento abantwana sekuphakameni why because kubalekile ukuthi siwazi amandla ethu ukuthi alele kuphi kufanele sizazi izinto ezingamagugu ethu nezinto ezibalekile kungabi lula uma sike sashaya esabatheni kusuke sekuphele konke ngoba kula amandla ethu akho ey'nsukwini eziwu-6 noma ngithiwa sibhizi kangakanani akukwazi ukuthi singabhizi ngendlela yokuthi singaze singene osukwini lesabatha angi-understand lokho okungenani ngamane ekhulunti angilali kulezi insuku eziwu-6 ngisebenza ubusuku nemini as long ngizokwazi ukuthi ngithole usuku lesabatha so abantwana sekuphameni kufanele sihlale sikukhumbula lokho ukuthi sikuleso sivumelane esinjalo uthi kushembe mayichaza uthi maleli sabatha singasaligcini ngokwesivumelane esasenza libulale nabantwana bethu kufanele sikubalekele lokho ngandlela zonke bengidlula abantwana basekuphameni kule ndaba yesabatha ebengifisa sikubuke namhlanje ngoba izwi lathi sisesikoleni ifishane kakhulu bengifisa sibuke indaba yethu ngoba sinabantu abakhethiweyo sibuye emabandleni ahlukene sihamba indlela elikhulu so kuyabiza ukuthi umuntu nomuntu ahlala akhumbule ukuthi usukaphi uyapi nokuthi uze kanjani isihloko sayithu sizothi sesingisi isihloko sesingisi nakancane we are the chosen ones singabakhethiweyo we are the chosen ones ngicela ukuthi sifunde incwadi Genesis 12 from verse 1 sogcina ku5 ngaphambi kokuba sifunde ngicela nje sidlule lapha esihlabeleleni 27 sizothatha amavesi ambalwa ngoba izwi lami alikho masiqeda isihlabelelo 27 ophethe incwadi kaGenesis 1 kaGenesis 12 from verse 1 to 5 useyifunda kodwa siqaleni lapha kuvesi kusihlabelelo 27 Thixo ulithemba lethu kanye ezikhathi zonke Thixo ulithemba Jorani ezikhathi zonke
futhi abande Ngiyaxolisa ukuthi ngingasiqedi isihlabelelo bantu. Ngenzela ukuthi isikhathi singangishiyi. Ngicela afunde. Incwadi kaGenesis 12 kusukela kuverse 1 isihloko sayo sithi ukubizwa kuka-Abraham. uJehova wathi ku-Abrama, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiyakukhombisa lona. Ngiyakukwenza isizwe esikhulu, ngikubusise, ngenze igama lakho libe likhulu, wena ube yisibusiso. Ngiyakubabusisa abakubusisayo, nokuqalekisa ngiyakumqalekisa. Imindeni yonke yomhlaba iyakubusisa kuwe. Wayesesuka u-Abrama njengalokho uJehova emtshelile. uLoti wahamba naye. U-Abrama wayeneminyaka engama-75 mhla ephuma eHarana. U-Abramu wathatha uSarayi umkakhe noLoti indodana yomfowabo nempahla yonke ababeyibuthile nezingcebu ababezitholile eHarana. Basuka ukuya ezweni laseKhenani bafika ke ezweni laseKhenani. Amen. Umfundisi uDr. Xhakaza mayekhuluma kwenye inkonzo zakhe edlula wathi ake siyibukeni indaba kakhokho wethu Abraham ebese sihambe inyathelo zakhe. Ngithena singabakhethiweyo bantwana siphambili. Angizukufunda izinto eziningi. Kodwa kunezinto ezivela kule ncwadi ngo-Abraham engifisa ukuthi sizibuke. U-Abraham ukhethwa uNkulunkulu. Tokuqala amtshena yona ukuthi phuma ezweni lakini nasehlotsheni, hamba uze kimi. Iminyaka yakhe yase iminingi kakhulu. Abanye bethu si no 20 something, 30 something. No 40 sebekhona. Abanye more than that. Kodwa uNkulunkulu usikhethile at this age. And injobe esikhethile unenhloso ngathi.
njobe nenhloso ngathi akagcine ngokuba nenhloso unane ezethembiso azethembisileyo njengoba enzile ku-Abraham. Ngithena-ke ukuze sihambe kahle kudinga umuntu nomuntu abuke ngoba sihlangane lapha abantwana basePhalameni amabandla maningi kakhulu bathi bakhuluma indaba kaNkulunkulu naloya ukhuluma kuthandana naloya ukhuluma kuthandana. Then we need to ask ourselves ukuthi thina njengoba silapha indaba yethu imi kanjani, ukuhamba kwethu size sifike lapha sisukaphi, size kanjani lapha, kungani silapha, sizokwenzeni. Imfundiso kwesifundise ngazo kuthiwa sisesikoleni sizofundela ukuya ezulwini. Kodwa njengoba sifundela ukuya ezulwini sisuke emazweni akithi uNkulunkulu usikhethile ngabanye wasikhethe emndenini wathi lo ngiyamthatha wathi woza njengoba enza Abraham. Ngihlala ngixoxa indaba yami abantwana basePhalameni, angeke ngiyeke ukuyixoxa ngoba indaba enkulu kakhulu. Ngiyangithanda ukuyixoxa so that nomuntu azobuka ngamunye ukuthi kuthiwa uNkulunkulu ukukhethile usuke ukhulunywa ngani. Umuntu nomuntu ezobuka ukuthi ukuthi siyakholwa kodwa sehlelwa izinto mhlawumbe kufanele iqede ukukholwa kwethu nokufanele zisisuse uNkulunkulu. Why singakwazi ukuthi sisuke uNkulunkulu? Akulula ukuthi sisuke uNkulunkulu bantwana basePhalameni ngesizathu sokuthi siyazi ukuthi uNkulunkulu usikhethile. Siyazi ukuthi kunezethembiso asethembise zona eziyofezeka even noma ngabe siyobe sesilo 100 years. Ziyofezeka kuleyo mnyaka uNkulunkulu ayobe asibekile. Ngikushilo abantwana basePhalameni ukuthi ngisuka ebandleni lamaNazarete ngeza kuleli bandla lamaNazarete kaNkulunkulu ngokukhethwa nokuthanda uNkulunkulu. Isihlabelelo ngisithandayo isihlabelelo 222 kunevesi lapha ngasekugcineni elithi Nkosi akusiko kwami ukukulandela kodwa wangidonsa wena ngeyibopho zothando. Nanamuhla-ke makubendala umthando. Abalandela izinto zamaNazaretha bayazi ukuthi ibandla lamaNazaretha kuthiwa ibandla lakaShembe. Bayazi ukuthi usemthethweni wakhona ukuthi ibandla lakhona kufanele lihole umuntu okaShembe ngesibongo. Not even by mistake. Ngeke kwenzeka lihole ngokunye umuntu. Oyena ngesibongo sakaShembe. Ngisekhona le bandleni lakhona sasitshela ukuthi uShembe bayintambo into esuka la iziyoshaya emhlabeni asike sinisibonga sinangena. Noma ungakhulumani umuntu okholwa leyo nto leyo umtshela ukuthi isabatha ligcinwa kanje. Uma uthi ngiyinazaretha kaNkulunkulu wathi uNkulunkulu asigcine isabatha leyo nto leyo akakwazi ukuyemukela kahle ngoba ayivele esibongweni sakaShembe ingathi ngashiyo isibongo sakaShembe ukuze ezomukela kahle. Nami ke bengikholwa leyo nto. Kodwa ngelinye ilanga lafika izwi lasezulwini. Iminingi iminyaka ngihlele ebunyameni kwase kuyafika ekhaya. Leli bandla esikulo aliholwa umuntu okaShembe. So kwakulula ukuthi nami ngingabi kuleli bandla ngoba izinto zazikhona ukuthi aliholwa umuntu okaShembe. Naphezu kwalokho ziningi izinto ezimbi ezayikhulunywa ngaleli bandla nabaholi ezayenza ukuthi ngigcine ngifika. Kodwa ngelinye ilanga ngayithola ngiseThekwini bana basePhalameni indaba ende. Ngahamba sihambisenye insizwa yakithi eyayigula yavele yavuka ukugula ngesikhaleni sifunda nayo sase sihambisa eThempeleni ukuthi iyonikela ukuze iphile. Mangifika eThempeleni kwashumayela bamelusi inkonzo ayakhuluma lapho ayishumayela lapho angikwazi ukuyikhumbula kodwa amazwi awakhuluma ahlaba aphukele enhlizweni yami. Ngazibuza ukuthi lokhu kukhuluma okunjena kubuyaphi. Lo muntu okhuluma kanjena ekhuluma nami eNazaretha angifundisa isabatha kabusha ubuyaphi. Ngayizwa lento abantu basePhalameni ngayithanda. Ngithe mase ngiyithanda ngesizathu sokuthi impande zazikhona ebandleni lami ngabuyela emuva ngangayona. Ngelinye ilanga sengilele lapha eResi kwangena inkonzo iyayidlala ekhompyutheni. Le nkonzo isihloko sayo ngicabangile sesithi uShembe noMnazaretha la ubaba uMelusi achaza khona ukuthi uShembe ungubani.
la a-differentiate khona i-difference phakathi kwashembe umuntu noshembe onyama ukuthi ushembe iqiniso lakhe umoya oyingcwele. Ngathi mangizwa leyo nkonzo abantwana basePhalameni ngoma ngathi hawu kanti ushembe uyinto enje because iyona nto eyayukhiye kumina ukuthi hawu ngingangena kuleli bandla elingahola umntana shembe ngeke kwenzeke. Ngangibaleka ngisho esabatheni ngangibaleka ngikhuluma iqiniso. Ngangibaleka laba baseduze kwami babezama njalo ngolwesihlanu be-Ayini Nazareth bethi bafuna sesontweni. Hamba manga ngithi hayi siyaqadisha siyafunda. Baleke ngiyohlala emall ngangihlala ePinecrest yabazi Pine Town. Ngangihlala lapha yaphezulu. Ngibalekela ukuya esontweni because sasikufundisiwe ukuthi not even by mistake awukwazi ukuhlangana nabantu abangamanazi ukuthanda uNkulunkulu because bahola umuntu ongeyena wesibongo sakashembe. Ngizama ukunibonisa abantwana basePhalameni ukuthi into eyayingibambile ayikho kanjani. Kodwa yayikwazi ukuthi ngibambe ukuthi ngingahlangani nento enkulu kanje. And ngifuna ukubona ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi yonke lento le ilunge noma yasusa obani eyisusa kanjani. Abantu abangiseduze kwabo babezama ukungihlumayela bengidonsela la but ngiresist. Kodwa ngelinye ilanga ushembe wakhuluma yena kimi wafaka lenkonzo ngezwe ukuthi lento ayimini kanje imini. So akwenziwanga umuntu kodwa kwenziwa ushembe. Esekwenzile lokho akaze kubenule abantwana basePhalameni njengoba ngisho ukuthi ibandla engibuya kulona lingamaNazareth alivumi ukuthi umuntu abele. Balwa ke abantwana basePhalameni ngangina 19 years ngaleso sikhathi. Ngiyingane mawuyingane ke ekhaya amandla nje indlela esiphila ngakhona nesikhuliswe ngakhona iyamncisha umuntu omncane manje uyakhonza uhlala ukhonza. So kwakunzima ngisho ukubuyela ekhaya ngiyasho ukuthi sengikhonza la ngakhonza khona manje. Wawungeke nje uthi idlozi ngisalikhonzi wawungashaya ushayela lokho hayi ukuthi awulikhonzi ushayela ukuthi lonto ikhulumile. Wawungeke wenze into. So ngahlala ke abantwana basePhalameni ebandleni lasebuhleni ngahoba 2012 13 14 ngaze ngabanjwa ngo2015 angishongo ukuthi sengihamba nabantu bangibamba abantwana basePhalameni ukuthi angisekho ngoba ziba khona impawu mabebona ungasayidli inyama ehlatshela amadlozi ungasakwenzi lokho kana lokho abayabona ukuthi hayi lo ngathi useNazareth kaNkulunkulu bese lokho bekushushisa. Bagcina bengibambileke nami abantwana basePhalameni bangibuza ukuthi ngabe usenathi noma usenathi. Ngaqala ngaphika because ngangisaba kwangekho lula. Hayi bathe kugcineni ngabatshana ngathi hayi kahle akusekho. Sahlukana kanjani. Emveni kwalokho akaze kubelile. Waliwa nami kuthiwa no angibuyele ebuhleni ngiyokhonza umuntu ngenze zonke lezi zinto ezenziwa khona. Ngangishaya futhi uvala ngacabanga ukuthi angiphindele futhi ngiyohoba eminye iminyaka. Hayi kwala abantwana basePhalameni ngangiyeke ngithi mangicabanga ukubuyela emuva kube khona into engathi kuguquka isonto ngaphakathi ithi NCG. Sithi siplane okunye nabo ngivele ngibajikele ngaphakathi. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga sahlala umhlangano ekhaya nomndeni ngokusuka ngo8 ebusuku kuthiwa ngibuyele ebuhleni. Sahlala lo mhlangano from 8 waze kwashaya u12 ebusuku. Kwathi ekugcineni ubaba ongizalayo wangibuza wathi ke njengamanje ufuna ukuthatha isinqumo ngami. Wathi angikhuluma into eyodwa. Wathi ubuyele ebuhleni noma uqhubeka nendlela yakho. Wathi ngifuna impendulo eyodwa. Mama ukuthi uyangiphendula manje ngizothatha isinqumo based on that. Ngishaya uvalo abantwana basePhalameni. Ngimncane ngaleso sikhathi ngiyafunda angisebenzi. Ngiyabuka ukuthi mangithi ngiyaqhubeka nalendlela uzongixosha lo muntu. Because kwakushiwo njalo ukuthi make kwakhona umuntu okhonza bandla lamanazareth kaNkulunkulu xosheni ngisho ekhaya nemkhipha inyumbazana nenze and they did so. Acabanga ngathi mangixoshwa la ngizoshona. Angisebenzi. Ngase ngithi hayi baba
ngizobuyela ebuhleni. Angikhulume iphutha abantu asephambili. Ngisho lonto ngomlomo, inhliziyo ifuna ukuya ngomlomo ngisho lonto. Namkhohlisi baba base beyakwemukela lokho bajabula. Savuka ekseni bathi bangibuyisela kwabasethempeleni. Masibuyela kwabasethempeleni sathi sisendleleni ebheke khona siphume egedeni ekhaya. Wavuka into ethi ungavuka because base bekhulumile bathi akaphuthunyiswe egoli umholo wakhona bengibiza ngegama thuse egoli angihambe ngiyokhetha inkosi azongibhabhadisa kabusha. Bathi mabesho lonto leyo ngathi nazonke ngizophunuka manje ngayegoli ngangiphinde egoli ngafika kanjalo angithwalanga ikhwama lezi bangithatha abantwana basephakameni saye ethuthukeni. Masifika ethuthukeni kwathiwa nanga ngiyambona uNkulunkulu, ngiyambona lo muntu ehamba lapha. Mabethi uyambona uNkulunkulu ngithi shambe labantu abayazi into yesu. Njoba silapha abantu bacansi siyadlala. Sifundiswe kahle ukuthi uNkulunkulu ubani, umuntu ubani. Ngiyambona lo muntu uyahamba lapha. Ngibona ukuthi hawu umuntu ngempela. Sifika isikhathi sokukhetha inkosi ngishilo ekhaya ngathi ngizokhetha inkosi. Uyikhetha abantu inkosi, ayikhetha inkosi, ngikhetha inkosi. Bese kuthiwa khetha inkosi, ngahlala ngithula because ngase ngisithathile isinqumo sokuthi ngizogoloza ngeke. And ngaleso sikhathi ngiyafisa ukuthi niyibambe leyo nto abantu basephambili. Ngoba njengoba silapha nje akekho umuntu olethe umuntu. Sonke njengoba silapha ukhona osilandileyo. Mawukuthi usilandile ngempela. Yes bengakhona nje abayifikelayo bayilethele womubi nabazodlala. Kodwa abantu abalanga iqiniso bayazi ukuthi bahlangane kanjani noNkulunkulu and what happened. And abantu abanjalo abasungula lula uNkulunkulu. Bengikhombiseke kuthiwa nange uNkulunkulu enkonzweni yasekusena ngiyikhetha inkosi. Uthi umzala masiphuma uthi hey lento engiyikhuluma uyenzeke enkonzweni yasemini. Enkonzweni yasekuseni abaziyo ngo2015 umhlangano osekuthuthukeni bazokutshela ukuthi umholo wakhona kangenanga enkonzweni yasekuseni. Wafika enkonzweni yasemini. Babethi angikhetha inkonzo ekuseni angiyikhethanga. Uthi kumzala into engikhubuzayo uthi hayi kwenza ukuthi akambonanga uNkulunkulu. Uzobona emini. Bese yangena ke umholo wakhona emini. Ngimbona. Mangimbona angazi noma babecabanga ukuthi konke ezokwenzeka or something. Ngimbone bathi ngayikhethi futhi inkosi. Mayesho njalo ethi lo muntu lo kushuthi akambona uNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi laba bantu abayazi into engiyifundisiwe. Bacabanga ukuthi nje ngisithuthuthu nje ngiyathula. Because sifundiswe kahle ukuthi uNkulunkulu lo umuntu kaNkulunkulu lo noma umuntu umuntu kaNkulunkulu abe nomoya kaNkulunkulu bathi akakwazi ukuba uNkulunkulu. Leyo nto leyo siyichazele kahle siyifunde kahle eBhayibhelini iqondile. So uma uthi umuntu uNkulunkulu usukungidalela inkinga and asikho isimangaliso engosibona. Asikho. Ngoba ngifundisiwe hayi ukuthi ngifaka umoya ukuthi ngikholelwa into leyo. Ngifundisiwe. Nganqaba abantwana basephakameni ngabuyele emuva. Makufanele ngibuyele emuva ngangayiphethe nemali yokubuyela emuva because mangisuka ekhaya ngangiphathela imali. Ukhona umuntu ongiphathela imali ngabona makutransportiwe isiposhwa uthi ehamba namaphoyisa zonke izinto zakhe iphathwa amaphoyisa agadwe la khona iphoyisa ngangikhokhela into engizoyidla ngiyinikwa nakhona amasiyalena ngangenayo imali ngase ngibacela ngathi ngicela ningileke imali yokubuyela emuva sekufanele ngihambe ngenhlahla banginikeza angazi noma sesowethu angazi nokuthi kufanele ngiphume ngibheke iphi kufanele ngibuyele Alexander. Ngabuyela ke Alexander angazi noma the following week or after 2 weeks umnewethu wangibiza wabuza ukuthi hey ndoda kwenzakale kanjani ngoba wasuka ekhaya wathi uzobhajadisha. Ngamtshela ngathi hey bhuti akakuhambanga kanjani. Ngeke ngikwazi ukubhajadisha ngiyakumanazela uNkulunkulu. Wathi wase ebuza ukuthi ke because abantu umuntu ohlaniphile wasebuza ukuthi singasho yini ukuthi weyise umama nobaba ngokuthi uqamba amanga ukuthi uyobhajadisha kodwa wangasakwenzi lokho.
lezi sokuthi ngangazivela ngisuka ekhaya ukuthi ngeke ngikwenze lokho ngakhuluma iqiniso kwakunjalo ngathi mina hey kube intetha ibe njalo wayehleli ngapha kwa right hand wami wasukuma ngenhlanekela wangihlala ngenhlanekela emehlweni ngayibona zona izinkanyezi ngabaleka ngingedwa la endlini bonke labantu against me ngibaleka kubantu abangafuni ngenze lento ngibalekela kubantu abangafuni ngenze lento ngasuka ngapha ngibaleka kubhuti ngaya kubaba omncane ngicela yena ukuthi angivikele ngenhlahla ke wangivikela ubaba omncane wadlula kanjalo kuningi ke okwenzeka abantwana basephrameni iminyaka ngithi yabamthathu or more than that ngingakhulunyiswa kwesinye isikhathi ngangeke ngithi ngiyafika abantu behlezi kanje bevele bephume bengishiye ngedwa ngoba babefundisa ukuthi umuntu osemanazini othanda uNkulunkulu uSathanist uneSathanist kufanele umavoide by all means so ke kwaba indaba ende kodwa ngiyaye ngithanda ukuthi mangixoxa leyo nto leyo ngikuveza ukuthi uNkulunkulu wagcina engikhumbulile sedlula sonke leso simo leso nabo bomndeni sagcina si-right nasekhaya wagcina ku-right bangemukela namhlanje masikele ngeke uzokhona so ke abantu abafuna uNkulunkulu kufuna bethi ukuba strong ngoba eminye imindeni yala abanye abantu abazibe ngavuma kodwa kufanele uqinisa ngoba ekugcineni malabo bantu bomndeni wakho ngempela iyodlula leyo nto leyo nezwa unless ningawona umndeni akekho umuntu wakini ngempela ongakuzonda kuze kuye ethuneni njengoba ngisho nje ukuthi ubhuti wangishaya ngempela and there is no grudge wayengiqondisa because vele ngangibhedi so I don't have any grudge with him si-right njengamanje we do communicate yonke into right ekhaya ba right mangifika ekhaya babe ngafuni lutho kodwa namhlanje mangifika bayatatazela kube yibona abangibuzayo ukuthi yini ozoyidla yini ongayidli konje isibindi uyasidla yini inyama ethosiwe niyayidla yini ukuthi niyakudla yini bese ngithi nazo ngeke uyenze leyo nto uzenzela kodwa yenziwa uNkulunkulu kodwa indaba enkulu abantwana basePharameni ebesikhuluma ngayo ukuthi sikhethile uNkulunkulu usikhethile njengoba silapha uNkulunkulu usikhethile uNkulunkulu usithandile kakhulu abantwana basePharameni miningi iminyaka sihleze eminyameni sithi siyakhonza singena ngapha siphume ngapha singene ngapha kodwa uNkulunkulu wasithanda kwaze kwafika ekhaya ithi ke incwadi esiyifundileyo Abraham woza ngiyakhetha ngiyakubusisa uzoba isizwe esikhulu abakubusisayo bayobusiseka abaqalekisayo ngiyobaqalekisa leyo nto leyo abantwana basePharameni ishiwo kithi njengamanje ishiwo abantu abavele ezulwini njengoba silapha nje ithi ingilosi mayifika ithi nina ngikhethiwe ngithunyiwe ukuthi ngizobheka labo abaholi ngizobheka namanazothanda uNkulunkulu njengoba silapha abantwana basePharameni uNkulunkulu usikhethile wasikhipha emazweni akithi wasikhipha emndenini wathi asize kuye and usithembisile ukuthi uzosibusisa everything mangihamba ngonyaka 2017 kwakusahambe nje 2 years ngihambile uthi omunye umzala kimi hey uyangincoma ukuthi hey ngistrong ngistrong uthi ngangicabanga ukuthi uzofa ngithi ngizobulawa yini uthi ngangicabanga ukuthi uzofa ngoba akekho umuntu kithi ongawakhonza amadlozi mawukwasho ukukhonza amadlozi kithi bakubalela iminyaka ukuthi ngeke iphele iminyaka ethile uphile because isikhuliswe ngayo lento sikhuliswe ngokukhonza amadlozi kodwa uNkulunkulu wenza isimangaliso wenza lento eyenza kuAbrahama wangithatha wangibeletha nawo umntanakhe wahamba nami wangenzela konke njengoba ngilapha abantwana basePharameni
ngumsebenzi kaNkulunkulu, ngumsebenzi wezandla kaNkulunkulu. Yonke into enginayo, into nento, njengoba ngisho ukuthi ngiyasebenza, ngikwazi ukusho ukuthi lo msebenzi ngiwuthole uNkulunkulu, because akukho la ngithi khona uNkulunkulu nabakithi. Akukho la ngiconfuse khona, ngizama khona ukukhumbula ukuthi mayizinto sezenzeka ezizimangaliso, ngikhumbula ukuthi mhlambe ile yanhlanga, mhlambe ile sasangoma engake ngahlangana naso. No. Ngihlangane noNkulunkulu wangibeletha, and it was not easy. Ngoba ngangisaba akaze ngingakhonza amadlozi into engikhusela. Kunamathuna akhonjwayo kuthiwa lo amadlozi acela umsebenzi wahluleka ukwenza, amfaka phansi kwemonto baphela. Uyafela lapho ukuthi uhlulekile. Kodwa abantwana sePharameni thina sinenhlahla ngoba uNkulunkulu usikhethile. Usikhethile wasithatha wasenza saba ngabantwana bakhe, ayikho into esiyesweleyo. Njobe eshilo nje, njoba sisho nalesihlabelelo 27 ekade sisihlabelela ukuthi uNkulunkulu uyosibusisa nasendleleni esiyohamba ngayo, uyosibusisa engeneni, asibusise ekuphumeni. Leyo nto yenzekile abantwana sePharameni. Njoba silapha bawunganika umuntu ngamunye ithuba umbuzo ukuthi ufike enjani lapha, uNkulunkulu yini amenzele yona, uzozibalisa. Njoba siguqe lapha abantwana sePharameni, kunabantu phakathi kwethu okwakufungiwe ngabo ukuthi abayokusebenza, bayohlupheka beze befe ngenxa yokuthi abakwazi ukuthi belungise imsamo. Impilo yabo ibanjwe imsamo, kodwa bayishiya lezo zinto base bekhetha uNkulunkulu wabenzela ngayiso. Uhlale ekhuluma lapho umfundisi wethu phakathi kwethu ukuthi wafika egula engenalutho, kodwa uNkulunkulu wamupha umsebenzi omuhle. Kodwa zaseyishile izangoma zathi aniyokusebenza, nginibona nihlupheka, aniganwa, aninjani. Zonke lezo zinto izangoma ezayithe ngeke zabe nazo, namhlanje ikhona, uyithole uNkulunkulu. Amen. Wambusisa uNkulunkulu umfundisi, wamnikeza umsebenzi, uthe semnikeza umsebenzi wamupha abantwana, uthe mayemupha abantwana sakuthokozela lokho ukuthi hawu nanga umntwana, wafika umntwana wokuqala kwathiwa usenanelizwi, nalelo gama lavela ezulwini kwashingilosi yathi lo mntwana usenanelizwi. Lachaza abantwana sePharameni usenanelizwi naye uzale phambi kwethu khona. Uthe sefikile usenanelizwi, bafika abanye abantwana ovulo, bafika hawu sajabula amantombazane, vela amakhosazana sinawo, siyajabula sithi hayi azoba maningi amakhosazana, kodwa sithule sibuke ukuthi he lamantombazana angaka azothiwa. Siyazi phela ukuthi indaba yokuphila komuntu ihamba kanjani, akekho didekile. Naye umfundisi wayazi, nawe uyazi noma inkinga nje ungabathola abantwana inkinga ukubathola abantwana bese beba ubulilo bodwa. Kungcono mhlambe kwabafana bodwa, kodwa amantombazana odwa uyazi nawe ukuthi noma kuthiwa uNkulunkulu ongibusisile kodwa usenesikhala. Akekho wayexoxa nomunye, sasikhala sonke enhlizweni ngoba siyabuka phela nobani ubuka ukuthi inkosi yami, kodwa mfana nje mayesho umfundisi uthi bonke abantu babekhala nasekhaya kubo naye ekhaya. Leso sililo sazwakala ezulwini, kwathi khwatha sabona isifika insizwa, uthi umfundisi la afika igama livela ezulwini lathi zinqamukile namhla ibopho ebeyibopha umoya wami, madilo wenanga usana uyajabula. Igama lengane livela ezulwini, kuphiwa umuntu okwakuthiwe ngeke uzube nabantwana, ngeke uzube nankosikazi, ngeke usebenze, ngeke uzube nalutho. Kodwa washiya zonke lezo zinto, washiya iy'thombe ezayikhonzwa, washiya yonke into yasezweni nakubo, wakhetha uJehova. Wathi uJehova, woza ngizokubusisa lento engayenza Abrahama, ngizoyenza uzoyibona ngamehlo. Wayenza uNkulunkulu zanqamela ibopha. Isihlabelelo bani lesena 50 isihlabelelo awasikwazi umsebenzi. Nami ngiyasazi kodwa sengisikhohlile. Siqala sithi
siqala sithi unothando omkhulu. Check on fast. Unothando omkhulu, 150. Sengishiyo 1 ngathatha 50. Sengishiyo 1 ngathatha 50 yard. Mayifika insizwa evele ezulwini igama layo kuthiwa Zinqamkile Izibopho. That's the last verse esitabelelweni 150. Zinqamkile namuhla izibopho aye bezibophe umoya wami nawo mathili uwena mawozani Lasho njalo izulu abantwana basePhameni omunye ngizocela ngitholele incwadi kaJeremiya 17 mhlambe soqala kuverse 5. Lasho njalo izulu abantwana basePhameni isifikile insizwa yomfundisi. Isifikile ivele ezulwini. Akusiyona yodwa abantwana basePhameni. Umvangeli ukhulumile einsukwini ezedlule. Uthi naye ubese hleka emsebenzini. Abantwana basePhameni yazi mangilalela lezi zinto ngisuke ngiyilalela ngilekthi. Mangilalele amehlami engqondo asuke ebuka la ethempeleni because ngisuke ngekho ngiseRustenburg. Ngeke ngisukume kwesinye isikhathi ngime ngingazi ukuthi yini okufanele siyenze ngoba uNkulunkulu usibonisile ukuthi uNkulunkulu omkhulu yena yedwa. And usibonisile ukuthi usikhethile. Masimkhonza sihamba ngendlela yakhe ayikho into angeke azasenzele yona ayikho. Lezi zinto abantwana basePhameni sizikhuluma ngoba mhla ufika ingilosi ithi akwakhiwe ibandla likaJehova asihambe ngendlela kaJehova abantu babecabanga ukuthi kuyadlala namanje basacabanga ukuthi siyadlala. So kubalekile ukuthi sazi sibone ukuthi uNkulunkulu ukhona phakathi kwethu ngoba yonke lento esikhuluma ngayo hayi ukuthi sivele kwathiwa nje nazi imangaliso wozani sabizwa sahlaliswa phansi safundiswa kwavula isihlabelelo lesi kwavula incwadi yeBhayibheli ithi ingilosi mayifika ithi ingilosi yini eniyesweleyo nike nambikela yini uShembe nikwenzile yini uShembe athi kwenzile. Ukhuluma umuntu ovele ezulwini bandana sePhameni. Uthi bamele usingilosi ayifikanga yathi akukhonza uJehova bese kuphela kanjalo yafundisa. Ithi ingilosi yini eniyeswele nesweleni. Abantu banganazi ukuthi kufanele bayibize nesweleni. Makonde neswele nimbikelile yini uShembe. Before nibikela uShembe nikwenzile yini eThabana uthe uShembe senzile mawufunda lapha esihlabeleleni somthandazo weSabatha kunamba 13 kuthiwa mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwana nigcina imithetho yakhe anilobele yona uJehova ngenceku yakhe uMoses ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo omkhosi ngoba manje ngamdumisa ngemithetho yakhe akakuyamukela imithandazo yenu akasoza nehlisela izibusiso manje ngayilalela imithetho yakhe neyigcina yini ngezwakala because ilento uShembe athi asiyenze ilento ingilosi efikile yathi asiyenze ilento njoba injalo and sethenjisa ukuthi masenza lento sizombona uNkulunkulu lento ngiyifundela ukuthi nomuntu ofikayo
angafika athi kufike nje lo muntu wakhona wakhuluma ukuthi bona benza imangaliso and all that. Everyone must know ukuthi masithi uNkulunkulu usenzele ukuthi fanele sikutshene ukuthi uNkulunkulu usenzele ukuthi kanjani yini esiyenzile. Ingilosi ithena sabani uJehova nigcina imithetho yakhe anilobele yona ngenceke yakho Mose ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuye. Ngoba manje ngamdumisa ngemithetho yakhe ngeke ukudumisa kwenu kwamukeleke nemthandazo wenu ngeke aziyamukele. Uthi bamele usingilosi bayifika into yokuqala yalwa nayo yafike nje yalwa nezangoma yathi izangoma ayiphume ebandleni lamanazireta. Hlukanani nezangoma, hlukanani nokubhula, hlukanani nobuya abantu abanamadlozi. Niyeke ukuhlabela amadlozi. Zonke lezi zinto uNkulunkulu azenqabile wathi ziyekeni saziyeka. Yafika ingilosi yathe ebandleni likaJehova abaphuma abantu abathandana ngobulilo obufanayo bebodwa. Awulento okuthiwa wonqinile. Wathi ayiphumela abantu la ebandleni likaJehova. Lapha ebandleni abangazithanda uNkulunkulu ngeke umthole ungqingile unless eyifihlile. Ngeke uzisithole isangoma futhi asikwazi ukuyifihla sona. Masingayifihla ngadinga ukuthi singafaki lutho. But nomoya waso siyawuzwa nje. Siyawuzwa ukuthi umfundisikazi nokuzamula komuntu siyakucheck ukuthi uzanelisa indlala nongizanelisa yini. So nje mawuzanelisa umoya sizokubona awucheck ukuthi kanjani. Ngoba isangoma asifunekile. Zonke lezi zinto exoshwe uNkulunkulu sizisusile lapha ebandleni likaJehova. Kufika ingilosi bantwana sekuphumeni yathi yenzani lento uShembe athe yenzeni. Sayenze. Sithe sesiyenzile sesiyakwazi ukuya uNkulunkulu siyobala sithi inkosi siwashiyile ukukhonza amadlozi. Sisishiyile izangoma. Asiwahlabela amadlozi. Zigcinisa abatha. So yini ke ungasibusisi khona. Siyakwazi ukuthi masithandaza lapha umthandazo wethu wamukelwe within 10 minutes nemzulu inkosana nombathu 10. Within 10 minutes. Ngoba sesaba uJehova ngokugcina imithetho yakhe. Masithandaza sithi inkosi sicela ukuthi uyasenzela. Masithi inkosi isibusise uyasibusisa. Naba abantwana abafikile abebenganamakhosikazi baganiwe abebengenamsebenzi bayitholile imisebenzi manje sithi. Because nansi formula lesikunikeza yona. Saba uJehova. Ukhonze yena yedwa. Ungabi nabanye uNkulunkulu. Ma wenza leyo nto uNkulunkulu uzokwenza lento ayethembisa ukhokho wethu Abraham ukuthi ngiyokubusisa ungena ngikubusise ekuphumeni. Cela ufunde incwadi kaJeremiya 17 ngokusheshsha sengizohlala phansi. Incwadi kaJeremiya 17 verse 5 to 7. Usho kanje uJehova uthi uqalekisiwe umuntu othemba kubantu. Ayenze inyama yakhe ibe ingalo yakhe. Nonhliziyo yakhe isuka kuJehova. Uyakuba njengesihlahla esiyize ehlane. Angaboni ukuthi uJehova uyenza okuhle. Uyahlala ezindaweni ezishileyo ehlane ezweni likaSawuli elingahlaba umuntu. Ubusisiwe umuntu othemba uJehova. Nothemba lakhe linguJehova. Ngokuba uyakuba njengomuthi otshalwe ngasemanzini. Ozenabisa izimpande zawo ngasemfuleni. Ongesabi lapho kufika ukushisa. Amaqabunga awo abe luhlaza. Angabi naluvalo ngomnyaka wesigagade. Angangamuki ukuthela izithelo. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke. Amen. Bese sigcina ku verse 8. Ubusisiwe umuntu othemba kuJehova. Nothemba lakhe liwuye uJehova. Le nto leyihlukene uyizwile. Uthemba kuJehova nothemba lakhe liwuye uJehova. Ithi iBhayibheli ufana nomuthi otshalwe ngasemfuleni ompande zawo zenabela emfuleni uhlalumisela njalo. Singabantu abanjalo bantwana sephambili. Njengoba ngikhuluma sisesikhathini esibi. Abantu bayabhubha left and right babulawa izifo eyinhlobonhlobo but asikwazi kwesaba ngoba ithemba lethu likuJehova. Noma ngabe siyafa noma ngabe siyaphila sithemba kuJehova
yedwa futhi. Umuntu onjalo-ke lithi iBhayibheli ubusisiwe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bantwana basePhalamende. Sibonga imangaliso ezinkulu azenzile phakathi kwethu. Kunabantu abebengasebenzi namhlanje bayasebenza, kunabantu abebenganabantwana. Banabo abantwana. Laba abangakatholi lutho abathemba uJehova. uJehova abe yithemba labo yena ngqo. Yena yedwa. Uma nenze njalo noma masenze njalo abantwana basePhalamende siyozuza umqhele waphakade. Noma ngabe siyaphila noma ngabe siyafa. Sime kulezi ihlabelelo oshemba sibhalele zona. Sifunde osihlabelelo 27. Thixo ithemba lethu ngezikhathi zonke. Themba lethu asinalo futhi elinye ngaphandle kwakho. Masifuna ibusiso simcele uJehova ukuthi sehlisele ibusiso. Ungabi nje zibusiso kodwa kube zibusiso ezivela esandla sakho. Sime ngoyihlabelelo 75 sime kuzona ukuthi asinalo elinye ithemba ngaphandle kwakho. Sicela Nkosi sinike vula indlela zethu ziliso izwi lakho. Sibambe singayeki ngethemba. Sibambe singayeki ngethemba because without ithemba uphelile ngathi. Ngiyabonga abantu basePhalamende. Nkosi besisene kuzona.